Buya. Ngiyabonga bangcwele, ngimi-ke la ukuzokhulumela omakhelwane bonke bakwa-K noma bakwaDabeka. Ebesihleli naye uMamDladla yonke leminyaka. Siyabonga kakhulu emndenini wakaDladla. Kakhulu nje ngifisa ukuthi ngiqale ngithi sibonga ubaba uNkulunkulu osiphe uhlobo lukankosikazi ofana nalo. Bake bathi abantu ke Nkosi yami sebedlala ngayo ubaba wethu, sebethi asinakulingena izulu mangabe impela ungangenelani nomakhelwane, kanti cha, kufanele uyisebenzele. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu usiphe uhlobo lukamama olufana nomama uDladla. Akabange umama ekhayeni lakhe kuphela, kodwa nathi singomakhelwane wafike waba umama. Bothi mawungena ke lapha yakwaDladla bazalwane, kuye kuthiwa ke mawumama isikhathi esiningi sithanda ukuhleba, kodwa lo mama ubungaphumi kwakhe engakhulumanga ngezwi laNkulunkulu, akutshele ngohambo lwakhe ekukholweni. Masethi mntanami MaNtuli kuyahlalwa. Uma ekhuluma khona umama okhuluma ngokuthi ube umfelokazi woqobo. Siyafisa ukusho bazalwane ukuthi akaze azabe uhlupho kuthina singomakhelwane. Ngisho ubaba uDladla wayengasekho, kodwa akukaze kube uhlobo lukamama ekuthiwa eyi usehlebile, sesibona indojeyana ethile, kodwa nje besibona ikhaya lokukholwa. Nathi besithi mesingena khona sizokhuluma ngezwi likaNkulunkulu, sikhulume sikhululeke, ngoba siyazi ukuthi yila ephila khona. Ngisho umzimba wakhe usubuthakathaka, ubengena emzini yethu bazalwane, afika akhuleke egameni likaJesu. Abangcwele beshuhane, abangcwele beshuhane, njengemvula, njengemvula kusho, kudunyiswe, kudunyiswe uYinkosi. Once more. Ekhaya kuyahlatshelelwa kuyo. Hallelujah. Hallelujah. Eshu, hallelujah. Hallelujah. Njengomvula, njengomvula, njengomvula uhlabana. Kuyadunyiswa, kudunyiswe iNkosi. Leadership yonke, leadership yonke, leadership yonke, leadership yonke, egameni likaJesu. Ngaba nenhlanhla yokukhuliswa yilo mama. Kwabafikayo esikhoveni bafika inkonzo yasolwandle yabantwana, thina siyasiyazi isipedi nomama Manene ugogo, sikhulisiwe thina. Awu, amen. Then ivangeli ke esanikezwa lona yileli lokuhlala enkosini. Kuzwakala kahle, bazalwane? Siyabonga nje ukuthi ke ekugcineni kube nohlobo olunje lwabomama abazomhlalela uSimakade. Angidlulise lo mlayezo ke bese ngiyabaleka. Mawubuka incwadi kaJohn chapter 3 evesini ka-36, lithi izwi lakho, okholwa yindodana unokuphila okuphakade. Asigoqe nje sithi ke, fikwa yile mihla wazana noSimakade, fikwa yile mihla. Hayi uhlele esontweni, kodwa uhleli kuSimakade. Owazana noSimakade, iBhayibheli, unokuphila okuphakade. Sizwile lapha emasontweni sibizelwa i-prosperity, kuthiwa woza, umshado uyawuthola, woza nayo imoto, woza nayo indoda, woza nayo imali, kanti izwi lenkosi lithi onendodana unokuphila okuphakade. Ngimi la ngesikhona isibindi, amen, phambi kwale nkosikazi, bazalwane. Hey, kuleli nkosikazi ngiyayibuza uma ngihlele ekhaya, ngithi, Jehova, kazomthathapho omunye umama ozoba njengalo? Yinde kakhulu indlela esihambe nalo mama, bazalwane. Ngingalanda kushona ilanga. Uma eshadile, washada kudala, bazalwane, qala kwanyamalala, kwanyamalala, washada umama uManyoni, kashada mina, bazalwane. Bazalwane, sine-firstborn yethu thina, uMhlengezenzo, amen. Ngiyabathanda labantwana. Sinojabi lasiboni yakaDladla, ingane zethu, bazalwane. Sikhuluma ngokukholwa, amen. Ngibonga kakhulu ukuthi ene kuthi nje kukuhle emhlabeni, ayikhethele uMamdladla le ndlela, njengoba ubona indlu igcwele kangaka. Mina ngithi ngiyayibongela ukuthi ngaba nenhlanhla ukuthi uma ngingena esikhoveni ngingena kusekhona ugogo uManene, amen. Ugogo uManene-ke wengeyena umuntu owayeyimbulu. Ngangiqala ukuthi ene athi umakoti ezogana afike kukhona uma wakhe abafana naye, amen. UMamdladla ubengayihleki into engahlekisi, into nje engahlekisi ubengayihlekisi. Kungakhuluma uqeda kulalele, kodwa uma ingahlekisi ubengahleki. Into engayithanda kakhulu kuyena ukuba clean, bazalwane. Ayiba clean uMamdladla. Uma sishada, shade sonke singenayo imizi. UMamdladla wehlala ka-L, amen. Kuthula ukubazalwane, kodwa washada lapho, amen. Uma nami sengishade nomama eshadile, asinayo imizi sonke, amen. Kwahamba kwenzeka sathola umqasho, sahlala kuthula umkhona ka-Eli. zaseJeriko mina. Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Ngibingelela ipulpiti lonke bese ngibingelela ubaba uVG Gama egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Bazalwane, ngizothi qaphu qaphu. Bengithi iwile into zaseJericho, ziwile. Besimqamba igama-ke lapha endlini angalazi, besithi unkalakatha. Makabongwe namandla. Lo mama ngizosho nje isitori sakhe esincane. Kwathi ngomunye unyaka emayisteni enikwe amazwi ayisikhombisa, nami ngisawumfanyana nje, sisaphithiza hlupha njengengane, ayikho ingane engahluphanga. Ngezwa ngomama nami ngihlezi la ngihlezi khona, wathi mhlengezenzo, mhlengezenzo, indoda yamadoda ibethelwe esiphambanweni, wena udla uchephisi, uhlele emshungwini wamantombazane, ngithi siyaye ekhaya. Hey, sagxabha isisu bazelwane. Hey, kulowo mnyango baba ngisanda ukungipromothe ngu-chorus leader, abanakanga ngabhimba estage ngoba ngangibona ukuthi sisazoya ekhaya, bese ekhaya siyabukhaya ngempela. Makabonga namandla. Engisholo ukuthi uma wami bengakhethi ibala lamuntu, umama ade neqiniso. Makabonga namandla. Ndiza ezimnini, ndiza. Lala kahle mama wesizwe. Lala kahle mama wesizwe. Lala kahle Mangcobo. Lala kahle Mbokodo eqotho. Ukulwile ukulwa okuhle. Wena ahlabayo. Wena ahlabayo siyalila. Ezulwini kuyahalaliswa. Iy'thunywa ziyahalalisa. Izingelosi ziyahalalisa. Lala kahle mama wesizwe. Lala kahle Mangcobo. Lala kahle Ndlovukazi. Umuzi wakaDabeka ngeke usafana ngaphandle kwakho. IGalile House ngeke isafana ngaphandle kwakho. Imbokodo yomama ngeke isafana ngaphandle kwakho. Lala kahle mama wesizwe. Besikuthanda, besikuthanda mama wethu. Uwile umuthi omkhulu. Iwile insika yethu. Lala kahle mama wethu. Akulahlwa mbeleko ngakufela. Ngivumelani ngithi isizwe sikaGeja siyalila. Ngivumelani ngithi isizwe sikaMhlabunameva siyalila. Ngivumelani ngithi isizukulwane sikaMajomela sisemanzini. uJabu ukhala emathonsi, umzukulu wakho uMnqobi usemanzini. Lala kahle mama wesizwe. Kakade isitsha esihle asidlele. Kakade kunehlomele kwangakufela. Kakade kunomhlaba siyadlula. Mama wethu lala ngokuthula siyohlala sikuthanda. Mama ufikile, ngicela uma ufika ezulwini ukhulume namaxhegu namaxhekukazi esihlahla somyezane uwatshele ukuthi soyibamba inkonzo noma kushisa. Iy'khompane ezashiwa amaxhegu namaxhekukazi ngeke sishintshe. Siyakhumbula amazwi akho mama wethu uthi lapho ey'khoveni akukhona kaMpunzi edlelini. Bani baqeda hlobo yesiyalila. Mama ulele phezu kwemisebenzi, imisebenzi yobuqotho, imisebenzi yokukholwa, imisebenzi yobuciko. Emhlabeni siyalila. Umyeni wakho uKP Dladla ukuhlangabezile. Okhokho uNgcobo bakuhlangabezile. Okhokho uMajomela bakuhlangabezile. Okhokho uManene bakuhlangabezile. Okhokho uMadube bakuhlangabezile. Okhokho uMashange bakuhlangabezile. Lala kahle. Sithole esihle. Ichithekile ikhule namasi. Uwile uyinsika yethu. Lala kahle mama wethu, siyohlala sikuthanda, siyohlala sikukhumbula. Lala kahle Nyuswa, lala kahle Pholoba, ukwanda kwalowo mkhunkulu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ukubiza okhulumela abakwaDladla Lady Bishop B Manyoni. Ngiyacela bazalwane lesikhathi sethu sesithanda ukungishiya. Lady Bishop B Manyoni wozokhulumela umndeni wakaDladla. Cela imsumise kahle uBishop lo Lady Bishop umama wethu. Sukumani bazalwane. Ukuthula esikhulu. Ukuthula kumnqe. Ngibingelela nonke bazalwane. Ngibingelela amabandla asivakashele. Ngibingelela omakhelwane bonke abakadabeka nabaka-F. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyabonga. Uma ngithi ngiyabonga, ngibonga ukuthi sengivumile. Noma ayifiki inyembezi kodwa sengivumile. Ngike ngangazi noma ngiyaphila emqondweni noma kwenzekalani, bengihlele ngiyinto ukukhala. Kodwa ngitele uma ngifika intombi yakangcobiselele ngoMgqibelo, ngayidelisa kakhulu uma sengimgqokisa. Angifunanga nanokuthi nje ngingayi emakhazeni ngomgqokisa ngoba ngifuna ukuthi ngisuse lesa silonda kumina enhliziyweni. Ngibonga abaholi bonke. Ngicela ukuxolisa komama. Impulampula bengiyiphethe mamchonco. Ngabona ukuthi mhlambe ngizoshisela kakhulu njengoba le BP icabanga ijula kakhulu. Ngiyaxolisa bomama, angifuni ukwenza iphutha phambi kuye. Lo mama olele unkosikazi, thina sishadile sonke amantombazana kaDlala, kodwa ingane zethu behlala kwaDladla ku-2 room. Isizathu mina bengiqashile nobaba Mayoni for 10 years ku-1 room, bayithatha uMangcobo ingane zethu. Ezakacele behlala kwaDladla, ezamagwaza behlala kaDladla, ezamayoni behlala kaDladla. Lo nkosikazi bekuthi mengabe ethengela umhlengezezo, ethengela uJabu, angayikhohlwa lezi ngane zethu. Akakaze asho ukuthi kodwa baba kaZezo wangithwalisa imithwalo ngengane zodadewenu beshadile. Ngibuhlungu ebazalelwane ngoba bekusekuningi ebesisazokwenza. Uthi lo nkosikazi ngelinye ilanga sisomncane, angifisi ukuthi uhambe kuqala emhlabeni. Sengicela ukuthi uma sekufika isikhathi ukuthi ngihambe, akuhambe mina, ukuze ukwazi ukugada iy'ngane zami, ukuze ukwazi ukuthi kwezinye iy'ndawo ulungise. Sixabane na kanti umntama wayazi Zenzo. Okay, before ufike kuZenzo, ngibonga abazalwane umkhuleko. Awekho amabandla akade engasikolekisi. EGalilee's house bekuthi njalo before kuvala inkonzo athi bamntanzi asikhulekele uMamdladla. Kodwa uma umumo womuntu usuphelile awunakuvinjwa umuntu. Kungakho bazalwane ngithi ngicela ukuthi ngiqine ngoba akufuneki iy'ngane zibone ukuthi uzezolile. Uma sekufika ucingo sesibhedlela uyakhuluma nobaba wakho, ubaba Mayoni, uthi sibani kwenzenjani, uthi hayi sibani hambiye kaDabeko, uthi hayi ngitshena ngisona ingane, bakhulume naye athi nikeza u-anti, anti uma ungenaso isibindi iy'ngane zizokwenzenjani. Ngitshelwa ingane lo mama mina bengithethisa esontweni ngoba mina uMamzuza esibuye siphunyuke, siyakuthanda ukuncokola nokudlala. Angithathisi ukuthi ngusisi wasemzini, athi somncane ukhuliswe umanene, angiyazi lento oyenza ukuthi uyithathephi. Ngithobe bazalwane ngoba bekuma wami ukhulekani ungathi wahamba wafuna unkosikazi onjengomanene, wangena ukuthi umama webandla. Bebazalwane bakhona omama bebandla abancetshezayo. Hayi lo mama ngisho uJabu la ubebahlafuna ujabulisile, angifuni ukuthi nokuthi ayike izingane zikabhuti wami, uma ngithanda sizongena somndeni, uma ngingafuni ngeke singene. Engishuse lokho uma nalahla inkonzo uthi umanene anginalo ifa, anginayo umcebo, ifa la elakadladla, ifa lenkonzo lokukholwa.